awuzona siyikhukhukile isintu sakithi awuzona siyikhukhukile isintu sakithi awuzona siyikhukhukile iyaziqhenya ngobuntu bami iyaziqhatsha ngamasiko ami Sikhona nkonzi yami kade ngagcina ukubona kuma-live ami. Ngikhona mngani wami. Ngama ngisakwazi. Nkosi yami. Yebo. Hayi senokhiya kahle olundi bengithi ongiqhashe ngizoba igida ngoma lakho lapha. Futhi sekukhulumela into usewubheka isimo sanamhlanje ususiphuthumela noma ukhulumela ngelinye ilanga. Noma ungangibhadala nje ngehelisi yaza ngizobuya lawo la eMampondweni. Ngiyathanda ukwenza lokho kodwa uyagugumba nezinto zehotela uma ukadlulela ehotela. Ngoba kuthiwa eThekwini wafika eThekwini indleko nje besiyazi basiyibona ku-live ukuthi hayi unezinto zokuhlobisa umbhede ey'ngafana-fana kodwa ugcina usunezinto ezimhlophe zodwa embhedeni. Awu kanjani manje? Mina nababantu ngingakuyithanda basebethi abantu bathanda ukukhuluma indaba zabantu bathi hayi kunesandla esilula sakwa-left. Kahle mina. Futhi-ke kodwa ngezwa nami kuthiwa khona indoda eyafaka ilokuzana emhlophe lapha kwikhula box angazi kanjani yayivala ngobrandwood chaza ndoda. Hayi mina ngoba vele ngumuntu oyephuzile ngeke ngakubona ngalo konke ngakwenza utshwala. Yabona-ke lapho ngoba ngakiyiphuzele ngathi ngiyafela e-Eastern Cape hayibo isikhwama sigcwele ogologo lalenza kanjani alimadoda nangifakela ogologo abaroko. Wathi kodwa ngathi uma bengiveza ukuthi khona okungabangakusabiko ngase ngiveza funa nokuthi hayi uphepha. Ngase ngithi no man uphepha kodwa awunankinga uphepha nokuthi kuphathiswe kuwo. Le ndaba labo ogologo ngathi thanda uba yinkinga. Sathi uma besiqeda ukukhuluma lokho ngendaba yaphepha-ke ngagcina lapho nakuma-live ami bengithi uma ngingena ku-live ubuvu lo wakho nawe ngisho ayisho ukuthi sekuyimpi kuyaliwa vele manje. Lutho awusibakali angithabakali amakholo asehotela akhomba ukuthi wagcina kulimala amathawula abuya kumine njengoba enjalo. Ukuthi wena le ngakini ubeka ithawula ekhanda elimhlophe kodwa awuliphindi uyawashintsha kodwa anebheji lasehotela thizeni laseDurban siyabona kodwa manje into esingafuni ukuthi iputshuke leyo ngoba hayi mama ivale uzongikhatha nabantu yezwa kuthiwa uwe lo wathengela usomopo lwabrand ukuthi inkosi umkhululi ilembe laphana ezansi ondi olmahle ngihleli wena wesile ngezwa kuthiwa uwe lo wathengela usomopo lwabrandwood lo ngangobaba thiwa isikolo sakho lesiya. Lokho ngiyayichathulula kulolu daba enilithulayo nabesilwa ngikwazi ukuthekela umuntu umuntu ubrandwood ongangena kuyinyoka ifike isende ijethi ilwa nenye inyoka. Mina besilwa ngiyayichathulula kulolu daba enilithulayo singaba sendlunkulu ngithi mina ngiyilemba ngikwazi konke lokho eningiveselako. Ayuse ngisho ukuthi isikolo sakho sikabrandwood ngeke ngabe sathi sisajoyina ngeke. Hayi angikwazanga nami ngoba ngaqala ngavala lento ukuthi umuntu egqoke ubrandwood lento nje olunda siyifuna into leyo ugabagaba lophelekendle la brandwood olunamakhristi amabili emlenzeni owodwa sikufuni lokho. Ubrandwood namakhen bhoboza akuyiko odlalwa induku lapha akuyiko kuyofundwa isimo sezulu akho mnikeli ndabamba akho mkhushulwa lapha indaba zamashingo. Akuyiko kuyojatshula manje
bese kuba yilaba kade bechatha inyanga yonke bekulokhu since kwavela nje iposta yomcimbi bechatha abantu bafuna ukuyondini mina ngiwumnomzana ilembe wakwabiyela ngithi lokho angihambisani nakho kodwa ke thina besingesicathe ngoba ukulala sodwa into yethu yalazi lo da hayi angikwazi ukufaka ngisuke ngingekho ngiyashesha ukuvalelisa hayi konke leyo ndaba yangethusa mina kodwa nje engathi engathi abazoba khona olundi bengaphatha kahle nkosi yami bese amavukane ngicabanga khona lama uthanala idatha amavukane mavukane angifuni ukuphinda kathathu mavukane khipheni imqondo lento ukuthi nithi niyoqephula istage abakithi nesiperforma ngegolden hour ngo-12 awona umuntu wasakalisa wena angifuni uyiphinda kathathu lento isho mavukane please yabo nendaba umculo ozongena estage sedako utshwala esekhuluma mathanda lapha kwesami isigodi angihambisani nakho lokho mhlawumbe nami ngofike ngivuke 2K nje lapho londo ubona kanjani lokho ulindele into efana nalezo oyilindela uma kunemicimbi yakoNewcastle lapha esizweni sakithi asikwenzi lokho manje ngifile uyangiqasha uyangiqasha uzokhokha nje ihenisi ngizoqala ukupractice manje kuyothi kushawa 12 ngesikhathi segolden hour ngiyobe sengiyazi yonke ingoma Umata kodwa shuthi inform ngoba abangisizayo ekutheni bebe ma-dancer bayithengela kona shuthi lo brand uthi vele uzovela uyolanda khona manje ayingeke hayi asibone kokuzayo cha bengifuna manje ngisokuthiwa labo brand uthi bahamba nama-arbiter sigcine siqinisekise ekutheni kuzosebenza ama-arbiter no brand uthi aba-navy so angazi ukuthi kuhleke ukuthi uzovela ukuthenga khona manje yonke leyo nto leyo na ukuze phela mhlawumbe ungaphazamisa yebo izinto sakithi awuzona siyikhukhulile izinto sakithi awuzona siyikhukhulile izinto sakithi awuzona